Mabebes. Azemu, kankayihaki. Hayibo yini manje wakhangisa? Ke January, things are tough, ke batla tšhelete. Hawu, ngoba ngithi uyasonta. Fasting ngebe suyijwayele manje. Fasting? Can't you see how skinny I am? Why would I fast? My system need a bigger money. You know what they say? They say you become what you eat. So ufuna ukuba ibhansi manje. Ibanzi. Banzi is a hunting dog. Do you want me to look like one? Hawu, mina mengasho ukuthi uyikids. And I didn't mean it like that. That's exactly what you're saying. Nah, that's not what I'm saying. Have you ever seen how skinny those dogs are? No. I need money, I'm hungry. Ay, yazi abantu besifazane niyahluka. Thatha. Hawu, manje. Yo, ke lapile. Ke lapile. Ndoda futhi ndoda shuthi mayibokile za inkathi ndoda ngubushaya enye yesicima ndoda sathi yave Azam, ula. Ngithini? Badilo. Mnandi. Si. Machimbozi. Sure. Manje ninkinga. Yeah. Hleki manje ntanga ngibuya kulesana. Hleki ngifila ngathi sangichithe ntanga yazi. Ufuna imali yami. Oqeda uyavaya kangayi nehaki ndoda. Nelamzanyana nix. Hayi ntanga. Into kuyangibonisa ukuthi ngathi ayishanga. Yazi ngifuna senze something. Yeah. Bheka ke. Maye uzodlula ngada. Ngase church la. Ubone church la. Yeah. Sure. Uzodlula la. Sure. Mina ke ngifuna ningenze ifense. Sure. Maye ngifuna ningithathele isikhwama. Sikhona isikhwama siphethe lesi orange. Singapha setback nje ngithole wena uvela ufika la futhi isikhwama. Yeah, ngithole. Mara caba khambani. Awuntanga uye fele kwamela avayo. Ayoshaya impahla ngithona. Ngoba vele nawe uyangikolota. Manje ngiyankolota. Makuyo untwa. Ngoba nawe uyangikolota ukawo. Kolota nawe uyankolo lazi futhi yazi asenze njani awuthi ngisale singiya mina ngisale ngibamba lenkunzi ungiphi plus nale mali onkolotayo siyenza nje imnandi ke manje usho ukuthi wena uzoya la ungene lo mntana uthathe lento and then uqala imali yakho ngithola njengoba uthi nawe ke udog ngaye uyakolota kusho ukuthi sobhadala kahle simple endle Sona yelo poni flag ngangwese isikhathi sami wena don't waste my time awulethe le bag ngithi wena letha le bag wena Entanga vele izongigaya musile amali yani isiriningana. Okay, sakhuleka ntanga. Uyacaba umacala ngokugaya. Sure. My boy. Niyayami. Sondela nga. Indot. Iyo le bag bokhuluma ngayo. Cash content. Yeah. Athi sibone kunani ngayo. Baba. Maye lela 20 lami lilonkolota lona. I20. Yeah. Oh, lela 20 lela. Bheka ke mina ngine 10 rand. Ngathi ukunika lona lo ntenzo ka 10 rand yakho. Letha la. Entanga manje lela choko ngibamba lona. Hayi maka makafile ebheka nami nawo kunawo. Sengiza kubona ngithi yabo. Hayi kusini. Indoda. Phela wena ungakhohlwa ukuthi kwafika kimi lapha waboleka i20 rand. 20 rand, ne? Yeah. So manje ukakhesa kumele kubile ukukhesa. Fede uzabamba umoya nali 10 ufile yabo. I10. Yeah. Hawu sibona. Oh. 10 lakho mfowethu leliyami ucelile angithole mekushoda ngalo. Oh. Nalo sibonge 10 lami. Lelo nkolota lona livamo.
Namakana wendo uyahlu. Letha. Sibonge. Sayipokotweni. Oh baba. Uyangibamba ndoda i-10 rand. Hey bafethu. Sibonge bafethu. No, ngathi ikoloto vele sezimnandi. Utholile ichokolate. Sesimnandi. Nami ngitholile ichokolate. Nandi Sibonge maswiti bafethu. nice. Sibonge uhlangana. Awuthi sithi